Indaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nendaba enhlonhle nophapha ekhanda ehlana sezansi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Live TV igama lohlelo-ke iy'mpande ezama-Afrika. Sifika ney'ndaba nje ngokuhlukahlukana sizwe ukuthi abantu esixoxa nabo bathini usuku nosuku. Asibingelele kwisihambeli sethu sosuku namhlanje. Mfowethu, sawubona. Yebo njani? Sikhona njani? Hayi sikhona. Ubani ubhuti? Uthabanjali. Mfowethu, sibekwa yini la? La nginenkinga la. Kahle ngokomsebenzi ngi-fashion design. Sure. Phinde ngidayise ney'ngubo. So manje inkinga kuke ngabona ibhizinisi lingahambi kahle. So ngase ngidecide ukuthi awake ngizame abantu besiZulu because ngibona uzakwethu ngathi bayaphumelela abantu bangena bayaphuma kodwa kumina kuthulekile. Ngiyathungela abantu abakhokhi bayabaleka bathi hayi bazobuya nemali bahambe kanjalo. So ngase ngidecide ukuthi awuthi ngiye ngizame umuntu wesiZulu mhlambe ibhizinisi lami lizoshesha ngithandeke yabo lento lihambe ibhizinisi. So ngabukela kulokhuzana amavidiyo la ku YouTube ngabona omunye ubaba nje ngeke ngimusho ngegama yabo lento ngathi awuthi ngiye ngizame ngaya kuyena. Uma ngifika kuyena afika athi hayi ngidinga ukugezwa khona ithunzi elimnyama elikhona yabo lento amanzi amnyama. Hayi ngempela ngigeze angigcabe kodwa ngibona kuhamba kwesikhathi mhlawumbe waphela isonto 2 weeks hayi still lutho okwenzeki lutho. Phinde futhi ngiye komunye nakhona futhi ukhuluma same thing. Le kade ishoyi lo sekuqaleni ukuthi ayikhona ithunzi elimnyama lasekhaya ukuphehla amanzi amnyama. Phinde futhi nakhona phinde angigeza ngigcabe. Nakhona futhi ngibona hayi thulekile nje ngivene kume yonke into. Phinde futhi ngiye komunye mhlawumbe ngize ngahamba labantu baze babe u5. So wonke umuntu engiyakuyena ubika same thing. Uyangigcaba, uyangigeza kodwa lutho ukusizakala. So ile into inkinga yami. So manje bengithi mhlambe ngazi uBlack Life ngiyangibona abantu befika la besizakala yabo le nto. Nami bengithi ngifuna mhlambe ningizame ningidirect kumuntu olungixhumanise nomuntu ongakwazi ukuthi ageze angisuselene because into esikuyenzekile manje ngathi ngihamba nje ngahlangana nomunye ubaba owumprofeti. Yabo le. So washo wathi hayi konke ayibonayo kumina nginey'ngcabe ey'ningi so yonke into imbondelene manje le mithi le engiyisebenzisayo iyona eyenza kube worse-ke kakhulu-ke nasekuqaleni manje because sekuvaleke yonke into. At least bengisebenzela la edrobheni efletini nakhona uma ngisakwazi ukukhokha irenti sekufosele ukuthi ngibuyele elokishini. Yabo nje ibhizinisi eliphelile nje manje because elokishini angisoli ma-client. So sekumnyama worse than like before. Kanti before ngiyiqale yonke lento bengila eThekwini ngikwazi ukukhokha nerenti yize noma kubheda kodwa bebengena labo bantu labo yabo. No manje hayi kuthulekile ngibuyele elokishini kuthulekile nje akwenzeki lutho. So ngazi noma ngangisiza yini. Umehluko between ukusebenzela elokishini nokusebenzela emafletini eThekwini ukuphi? Mhlawumbe ukuchazela umuntu onga-understand lento oyichazayo. At least la edrobheni baningi abantu obatholayo yebo kanti elokishini ila abantu aba-around abakwaziyo. Lana noma ubani umuntu mhlawumbe uyabona ibhodi awalk in yabo le akwazi ukusizakala. So uthola abantu abaningi abahlukile abangahlali kule area yakho. So manje uma sengibuyele back elokishini nje yila bantu laba abangasekhaya nje abaphesha. Futhi umuntu ufika uthi hayi ngicela ukuzonginciphisela ibhlowe la yebo lezo zinto ey'njalo o-20 rand 30 rand leyo. So awenza imali etheni yebo ngakuthi sekubheda kakhulu. Plus nalento yami yomprofethi singayibona ukuthi inkinga ilele la ukuthi ile y'ngcabo lezi zona ezingicindezela kakhulu manje hlangene imithi yabantu abaningi bonke bebengicaba nalo afika uyagcaba bole. So sekuvene kwabamnyama kakhulu. So bengifuna umuntu ongakwazi ukuthi angisize kodwa angangigcabi. Mhlawumbe angisize ngenye indlela nje yabo le ngangigeze kahle. Njengoba kuthiwa ngihlala inyanga or 2 months khona lapho yabo le kodwa as long as izokwazi ukuklina akhiphe yonke lento azama ukubuyisa ney'nhlanhla zami yabo lezi engizalwe nazo because lento yekugcaba iyona inkinga kakhulu because wonke umuntu ufika agcabe afake into yakhe ingasebenzi uye komunye phinde agcabe naye afake into yakhe. So yabo mase kuhlangene konke lapho kumenye ibhomu hayi kuvele kuvaleke kakhulu. So ile nto nje inkinga yami engiyibonayo. So ma ubuke i-challenge yokusebenza endaweni la nibaningi khona enza umsebenzi owodwa. Ungasho ukuthi iy'ngcindezi kwabanye abantu ukuthi mhlawumbe bagcine amabhizinisi abo engaphumeleli since nawe usho ukuthi uyi-fashion designer into oyaziyo but ngenxa yokuthi nibaningi lapho kugcina sekukuningi ingcindezi. Sichazele ngengcindezi ekhona lapho. Phela uyazi njengendlu emnyama nje abantu abanamabhizinisi
ngeke wazi ukuthi ebusuku Ekhona, benzani nani yabo le. mm, So wena uzoya uwena yeah, yabo le nto. mm, Kanti abantu bavuka bona bageze ngezinto, ah, bagqume bashisa izinto, babiza abantu. mm, So ilapho inkinga ukuthi benisebenzele endaweni nonke nezinto eyodwa oh, yeah, yebo le nto. mm, Wena ugcina ungafiki abantu kanti abantu besebenzisa izinto. mm, Yingakho nami ngathi awuthi ngisukume nyaka, ngizame nami yabo le nto. Mhlawumbe ngaba khona into ekhahlelayo yabo le nto mm, kusheshe. Hawu kanti suyayicindezela more, sengicindezele mo ile ndaba yokucaba njalo nje kancane kancane ngiyacaba ngiyacaba, imithi eminingi sihlangene egazini. mm, So nje mase ngithola umuntu owazi ukuthi angikhiphe yonke le ngicaba khansele yonke lento nje yebo le nto. Kodwa mengeke ngicabe because hayi singekusaba ukucaba ngisafuna ecaba manje ngeke khansele. Yabo nje mase ungibona umzimba hayi phelile icabo hayi ngiphelile. baye bathi uma begcaba yini labayifaka bachaza ukuthi yini labayifakayo le eyinsizana emzimbeni noma ukuthi bayafihla-ke abafuni ukwazi ngoba phela angani mhlawumbe basuke ukuthi mhlawumbe uthunyiwe ukuthi uzontshontsha into zabo yabona. So ngeke akuchazele umuntu ukuthi hayi ngithake ini nani la. Wena athi hhayi into ezokuqinisa lena njengoba sengigezile nje sengifuna uqine manje ukuthi uma bephosa nga-something ibuyele kubona. So bonke basho same story. Ayekho umuntu osho wonke ama-ingredients akho ukuthi hhayi mina ngithake ukuthi nokuthi yebo. So yileyo nto nje eyi-challenge ukuthi most uyambuza umuntu ukuthi yini lo oyifakayo, hhayi ngiyalikhiphe lonke iqiniso ukuthi hhayi nje khululeka lana nje ngiyigarantile le nto izokuqinisa yabo. So yileyo nto inkinga. so wena uma ubuka kusukela kudala nje beside ingcindezi zomsebenzi nokuthi ubufuna upick up ngendlela ubuvele ukholelwa emthini noma into eqale ngenxa yokucindezeleka? Ngiqale manje nje nami kahle kahle ngikhule ekhaya sibe yisontela nani. Noma sengenza lento futhi bengifihla ngibone bengilinda abalale ngenza izinto zami ney'ngcabo futhi nazo ngiyabona ngenza sure nje ukuthi hhayi ababoni into ey'ningi yabo le nto because bangacabana nami ukuthi hayi bo le nto uyithathaphi ngoba thina siyazi le nto awukhuliswanga ngale nto. Qala usumdala manje wena usuhamba izinto uhamba inyanga manje. So yileyo nto bengakhuliswanga ngayo into engiyiqale manje ngoba nami sengibona ibhizinisi ukuthi hhayi alihambi kahle. Kodwa kula bantu esinabo lana bayangena abantu kubona yabo. So ngathi hhayi awuthi ngisukume nami nawe uyibhekele ngendlela yakho nami ngizame nami. So kukhona intwana encane lapha elokishini esho ukuthi nami ayiwish ngelinye ilanga ukuthi ngibe fashion designer ngenze umsebenzi ofana noWerazo njengoba bekhuluma nje. Iziphi izinto ocabanga ukuthi umuntu uma efuna ukuqala ibhizinisi lakhe efuna ayiqaphele kakhulu ezingaba yi-challenge engagcina zimfake ey'nkingeni ey'fana nalezo okhuluma ngazo? Mina ngithi ungakhomphithi nabantu ubukela abanye abantu ungoze ufuna ukwenza izinto ungahambisani nazo ongakhuliswanga ngazo ngoba ubona abanye abantu kanti awubazi bona yebo le nto ukuthi mhlawumbe bayathandaza nje wena usugijima usuye enyangeni unogqatshwa utebezwa ngama-razor lana yabo. Kanti umuntu ebeyithandazela nje inhlanhla yakhe yawazi wena usugijimela izinto ngoba uzwa futhi kuthiwa uzwa ngabantu yebo le nto. So yilezo zinto ey'njalo. Mina bengathi nje umuntu ufuna ukuvula ibhizinisi mhlawumbe fashion design akaye esikoleni afunde athole ilokhuzana isitifiketi sakhe ayivule ibhizinisi lakhe abe grand nje. Uhamba uthatha izinto ufuna ukwenza izinto ongazazi ungakhuliswanga because uthola ukuthi le nto leli iphikisana nabantu basekhaya because abayazi le nto yabo. Xa ukuthi hayi lona manje wasifikela ney'taputapu yebo lezi zinto so uthola ukuthi iyona nto engasebenzi ngoba iphikisana nabantu basekhaya ngoba ngikhuliswanga ngayo abayazi nabo. Abo umsebenzi nomsebenzi uma ngabe uwenza sokunikezwa abantu bakini usukunikezwa abantu bakini yabo le nto bakunikeza leso sipho ukuthi hhayi uzophila ngalokhu. So wena uma usebenza okungalena uyitshela wenza ngokuhlakanipha kwakho kanti la sebebona ukuthi hhayi uyazibhedela-ke manje siyazi le nto thina. Kubaluleke kangakanani njengoba usufundile ne-experience ukuthi le nto ikulahlephi ukuthi mhlampe uma uya kumuntu wesiZulu nosebenzana ngendlela enivumelana ngayo nixoxe kuqala nivulelane iy'fuba ngokubuka kwakho kubaluleke kangakanani? Hhayi kubaluleke kakhulu futhi lokho ubuze futhi ubuzisise ungasabi ukhuluma ngoba phela enthi uzobe ukhipha imali yakho nawe. So ufanele ubuze i-detail ba-explain yonke into bacacisa yonke into ungasabi ukukhuluma nenyanga because angithi uze kuyona ngoba ucela usizo nayo ithi izokusiza. So ufanele ubuzisise wazi ukuthi yini lo ofakwayo negazini because phela into esisegazini sikuwena le kufanele usuyithwele leyo nto. Uzizwa manje ungasakhululekile yazi ukuthi uyalala uphupha izinto hayibo ulala uphupha iy'lwane lana ulala nabantu yabo. Nje omunye ngangiphupha ngilala nogogo ngicathi hayibo kanjani
Ushaweza ugogo inkulu wami usumdala. ongizalwayo yayibona leyo nto Hey, and lento eyenzeka isikhathi hhayi ngiyayibonisa ngeke khona into ekhona la yeah. hhayi akusiyona iphupho eli-right leli khona into e-wrong la ngeke uphuphulane nogogo wakho Njani? njani yabo le so Hey. le nto ngiyabonisa hhayi khona into e-wrong la hhayi Eyi. isilwane yizona zonke lezi zinto lezi so manje ngeke usawazi ukuthi wayithatha kephi cause Kuningi. yilana ubugcatshwa nalana Uye ubugcatshwa ngapha, nalana ngapha. ubugcatshwa nalana Ah. so uma usekuhlangane le nto ngeke ukuthi hhayi phuma ngiyakubani yayibona leyo nto uzongenza cause kuhlangene yonke awazi ukuthi ubani nani nani so enye i-advice mhlawumbe mekuthi ufuna ukusizakala khona umuntu omthembayo at least enza ulinde Yeah. ilinde isikhathi ungajahi into ukuthi ufuna isebenze Manje. manje yayibona le nto cause mina ngangijaha ukuthi hhayi mhlawumbe at least ngesonto fanele kucace but 2 weeks Yeah. kufanele kube khona umehluko owenzekayo uma ungekho umehluko hhayi sengibheke omunye umuntu futhi yabona ngiyabuza kuthiwa hhayi usibani ngathi hhayi uyasebenza Yeah. sengigijima ngiyakhona futhi lapho nakhona phela isikhashana yayibona le Phinde ujombe futhi. phinde ngijombe futhi ngibona ngingasebenzi hhayi sengijombela komunye at least inikeza isikhathi yayibona le nto ayikho into efika manje Yeah. yabo noma umuntu umlokhuza umthembile wathi hayi ufuna akusize at least inikeza isikhathi Isikhathi. uma ubona ukuthi akhambi kahle ubuyele kuyena uyosho ukuthi hhayi ngathi akhambi kahle khona Kumile into la. kumile yabo lento angiboni kahle yini enye into esingayenza futhi yabo lento phinde nizame futhi mhlawumbe khona angakusiza Ungagcina ngakho kuhlangene. ungagijimi usuya komunye Eish. yebo lento ngoba naye uzofike aqalise phansi futhi akufika akugeze akugcabe futhi naye yebo lento so manje ugcina usungazi-ke ukuthi Uyaphithizela manje yonke into yonke le nto indawonye. sekuxubene awusazi ukuthi uyena muphi manje umuntu Aha. owenze u-wrong no-right nalezi thola mhlawumbe kade izosebenza sicindezelwe lezi ezinye manje Yeah. kanti mhlawumbe bisazonikeza isikhathi ukuthi ikujwayele ingene egazini yebo le nto ikujwayele kahle isebenze kodwa manje igcine Cindezelwe ingenzeki le lutho nto. ubusugijime wafaka enye futhi Eish. yebo le so yile nto inkinga nje Mfethu, engibhekene nayo Ngiyaluzwa udaba lakho lu-clear kakhulu uyacaca nje ukuthi yini obuze ngayo oyifunayo nofuna ukuxwayisa abantu ngayo. Sithembe ukuthi-ke nathi la bakhona abelaphi bendabuko esisebenzisana nabo abazokwazi ukuba nesinekelo sosishoyo abangeke bakugcabe. ngiyacela bandla ningisize Awufuni ukugcaba. hhayi angifuni ukugcatshwa ngikhathele manje ibolile ama-razor hayi ibolile ama-razor hayi Alright, asibonge-ke kakhulu babukeli be-Black Live TV impande zama-Afrika. Yaluzwa udaba labhuti alukho mayelana nokuthwala akathwele kuphela into exakwe yiyo ukuthi uhambe iy'nyanga zazizane esikhathini esifishane manje usecindezelwa lezi iy'ngcaba ezafakwa egazini. Hhayi ngoba lokhu oqala engasebenzanga ngokwesibili kodwa ukuxubanisa ndawonye ikhona impela okumkhiphe ngewindi asebona ukuthi ufuna aqale phansi manje ageza akhiphe yonke le nto ngoba imise impilo yakhe ngqi. I-fashion designer le uyithunga ingubo isuka phansi yaphezulu nesudi isuka phansi yaphezulu kodwa inkinga ibambene la ekuthenini manje akusenzeki inhlobo ngenxa yalezi zinto ey'segazini lakhe. Asivalelise iy'ngane zakho ukuthi igama lami Kings Chaka Kaluqa iy'mpande ezama-Afrika. Hlale njalo sikulethele iy'tori ezizokwenza usale ufundile uxwayile ukwazi na ukuqhubeka nempilo ngendlela enormal. Msale kahle.